Mina-ke bantwana kaNkulunkulu, uma ngiyicabanga noma ngiyichaza, ngithi mina angiyena uShembe, kodwa uShembe umoya uphila ngaphakathi kimina. Lo moya enithi manicela izinto kumina bese uyaphakama lo moya unipha lezo zinto bese nibuya senizobonga. Ukube phela angivele nguShembe nami ngayicela ngale zinto kusekhona ubaba. Ngoba wathi mayihamba ubaba sekumhola wasuphuma lo moya kubaba wasuhlala kumina umoya uShembe. Banenhlanhla bayambona uShembe. uShembe mayesehola omunye uShembe emisa eMagetsemane bayambona lo oholwayo esuma ephuma indlu yamaplango ezongena ephelele kulo osuke ephethe ubhoko phambili. Ngizobe nje ngithi uxoxa ngobaba omkhulu kancane. Ubaba omkhulu umoya awulanda entabeni lo, entabeni iNdlakazi. Lo moya wahamba wena ifuna wazoyithola le ndaba. Mayeseyithulile le ndaba wasekhuphuka eyakuyona wayifika imoya eyihlukahlukene ifike amadimoni yonke inhlobo eyayilingo. Kodwa sekuzofika lo moya lo ongapheli namanje sekhona. Wezwa ngephunga elimnandi ukuthi sekuyiwona lo moya wase umukela. Mayese umukelile ke eseyithulile nemithetho yokuphatha leli bandla wasehla phezu kwentaba yomhlangano ahlangana nabezansi wase bachazela ukuthi nginyuke ngumfo kabani Hlanhliziyo bese senguShembe.